Hola Bafethu, this is your boy King Shamase. This is Kipani Reality Show podcast. It's another week, another day, another month, yonke into fresh. Sibheke kuzibandlela bafethu. It's a festive season manje. Yabona nje sishayela ama-shots, siveze imcondo. Yeah man, there's this upcoming event hostwa uDr. Lwazi Nqetho ebizwa ngokuthi Show Your Legs. So bese lapha eGrabber Bite kuzazi road rank zobe iphenduka kakhulu umuntu manje ngomhlaba 8 December 8 December zobe iphenduka kakhulu bafethu nifike ngobuningi benu siyo supporta futhi omunye somabhizinisi lapha yana uMamkhize si relaxele nje uphatha into zakhe ezosharp bathi cooler box ihlele eminyango vele si on siphinde sibonge futhi kwi-Angel Factor, our main and powerful sponsorship esinaso la kwi-TV show yethu. Namhlanje ke nginobafo futhi it's another chilled day, zisama sisestairs. Yeah bafethu ngiphethe umngane nami la uzoyithula yena but ngimazi ngonongalo. Isikhathi esiningi abafethu ngibazi ngeyibongo ke kuyasho ukuthi njengoba nami ku-King Shamase amakhehla athi hayi ayibuyele emasisweni. Welcome to the show mnganami. Brother wami, Alright mfethu. ngiyaphila kunjani bafo? Asifethu simoja sakwamukela ke Tech2 TV kwiSkiphani Reality Show podcast. Yebo. Unongalo bafethu ungatshela ababukeli lapha emakhaya, just give us a bit of your background. Yebo. Ngizoqala nje ngokubonga leli thuba nje ngilitholayo lo la namhlanje ukuthi ngikwazi ukuthi ngizethule ngami. Mhlawumbe kwabangangazi nabangaziyo kakhulu ukuthi benze ngaziwe mo ngoba industry ngiyona vele ifuna ngibe umuntu waziwa abantu. Exactly. So isibongo sami kwaNongalo kodwa ke kwakagwija abangazi kakhulu ngaso nguThobani igama elidume kakhulu ke ngibizwa ngalo nickname umfundisi eClermont mangabe nje ufuna mina uyobuza nje umfundisi e32 uyomthola kodwa mozithobani uzoqala badideke ukuthi ubani uThobani abamazi kahle hle kodwa mothi umfundisi baqala babonto nomfundisi yes le gama ethi umfundisi ngiqala ucela ukuthi mhlambe ngilichaze la qala kanjani umuntu mina ekhaya okhule ngenkolo so weba ngifika la eThekwini ngingahlala kwesinye stand nezinye insizwa zase zingibona mhlambe especially ngama Sunday ngigqoke ke attire senkonzweni ke nami ngiqonde ngibe right omunye brother nje ekuthiwa Mkhize sasihlala naye athi mfundisi hayi ngeke legama sesizovele sithi umfundisi manjalo nje every Sunday wena nje lezoqondile esontweni angagcina ngilimukela ngoba ngabona kuyigama elihle nami indlela vele nami engikhule vele ekhaya ngifundiswe ngayo. Okay. So laqhamuka kanjalo ngalemukela namanje ngibizwa ngomfundisi. Hayi siyabonga mnganami nokuclarify because nginayo nami element ukuthi ngabe ubafuna esonto somewhere somehow because hayi lo mfundisi nami ngiyalazi ukuthi bengihleli kuleli laNongalo nje. Yes. Yeah, no I it's a nickname mfethu kodwa uhamba noGcobo ke shuthi soon solibona isonto. Yes ngiyenzeka in future. Nawo nje basamaciko nje ungasakhela something Yes, uyosibeka khona izandla because isikhathi esiningi igenge entsha iyayinqena indlu le Yes. yenkonzo ngezathu eziningi. Exactly. Angifuni ukuthi lapha abantu bajudgmental ngaphakathi kodwa there's a lot happening. Ipolitiki igcwele yonke indawo nasemasontweni. Yes. So at times uvela ungazi uzobaleke laphi uyabona. Yes. So inkonzo yabantu abasha iyafuneka ilidwe futhi umuntu omusha understand izinto idingo zeyouth uyabona. Yes kakhulu. I'm telling you. Yes into nami engeke ngiyibuka ngathi bese ngayigqugquzela kakhulu kwe-youth Exactly. ukuthi kubalekile ukukholwa noma ukukhuleka ngoba yazi previously kwashona umunye umfowethu ngasemakhaya la sasike emlindelweni inkonzo ngitshela kwashaya u12 washaya u1 ayiqala it's because of bafu bengakhonzi indawo nabakubo nje kade bengakhonza indawo bababhlungu mangabe engekho nomuntu ozobumela ozokhuluma ngayo ozovuka inkonzo ozolida inkonzo kwaba kubi ngalo ndlela ngiyaqoqozela ukuthi abantu abaningi asiyasikhonzeni bafethu kuze noma kufika idate sikwazi ukuhamba umsebenzi wethu uphushwe ngendlela eright. Exactly. Yes sicele njengoba kukhona i-podcast whereby I had uKhura yebo okwamention indaba yokuthi enye into ebuye ibe inkinga
is the communication breakdown Yes. medium between abantu abadala ne-youth. Thola ukuthi igcina ngathi asimove along because khona le element yongabambani ukuthi ithini into. Yes. So nala Yes. angisho ukuthi ngisola ba, but ama leaders abantu abadala bazama ukuthi bas-accommodate i-youth iney'nkinga guys, iyagowisha big time. Yes. And laba bantu bayamthanda uNkulunkulu kodwa they don't have space to go, yabo. Yes, it's true. It's true. You will find ukuthi abantu abaningi abaseclubini sebengayile ukuyogroove, suke yila bekwazi ukuba free khona babibona. On point. Engekho futhi ozokujudge. On point. Exactly. On point. I'm not a groovist though, but ngikutshela into engiyazi ukuthi yenzeka. So mnganami umfundisi first. Sure. Mina ngikwaze usogijima ku music. Yes. Music ukufika kanjani kuwena? Njoba use Clermont, ukhulele khona vele Clermont, ithini lifestyle yakho before everything? Okay, all right. Basically mina ngikhulele endaweni yaseMayehle eQoqo. Okay. Then ke ngithe mangiphuma esikoleni ngeza ngakhona la eThekwini. Ngafikele khona eClermont ngifikela kumfowethu enginelamaya. So umusic nguqale vele kahle hle esikoleni ngisafunda isikole. Besivele sabantu vele abayiculela besine group nje yethu esasinayo ngaleso sikhathi sasiyisungulile sasiba u5 I think. Sasiziculela ke siziculela igospel. Okay. Sicula kwasho ukuthi ke mangabe phela makufika ku matric abantu bayahlukana, abanye uMaritzburg, abanye eThekwini, abanye eGoli, gcina sesihlukana kanjalo. Yaphela indaba music yethu esasuhlanganisile ngaleso sikhathi. Yes. So ngeke ngahlala ke isikhathi eside ngivele ngigxile kakhulu nje ngasemsebenzini. Ngasebenza kwicompany ke ngale ngize ngimention igama. Ngasebenza yona from I think it was 2012. Ngaqala nje ukusebenza kuyona, ngaqala ngaphusha kuyona. Umculo ungivukele ukuthi ngaye ngacula kulonyaka. Because la ngiqoqozelwe emunye umbhemi la kuThuzulu Gap ntoda awuyekela nomculo. Ngithi yazi ngiye ngabuka ukuthi kunabafowethu abaningi baku-industry yomculo kodwa akubonakala impumelelo kubona. So lento nami ngiyangishaya ngokubuka ukuthi no, mhlambe nami ngenze okufanayo. Wathi no, don't give up. Nathi sikhona mfethu kade saqala, kumele siphusheni. Woze studio siphinde sizama. Wow. Ngavuseleleka mfethu ngayithatha lelo thuba ngaphela ngayenza ingoma. Kunengoma ke nje etholakala online engayikhipha kuyena uZulu Gap as a producer wami. Ya ethi ngiyabonga. Ngathi mayazi mangathi nje ubhale nje ku YouTube noma kwesiphi nje isitolo uzoyithola ngiyabonga uyayazi. Yes. I support a big time. When I have a data I make sure Yes. I stream as many as possible. Ngisho ngina isiqu sengoma I believe we stream because yona ndlela yesimanje yokuzama ama cent. So if you are not streaming then why are you kakhulu bafu futhi ke ngiyaqoqozela kakhulu lokho bafethu ukuthi as sama artist sayidinga support yenu. Alikhi artist elophumelela lingenayo support yenu bafethu. Ingakho hlezi sicela ukuthi mangabe nje ninesikhathi ningene nje ema digital platform ezitolo. Wonke umusic ukhona, mobhala nje ukuthi mfundisi. Message uyabhala mhlawumbe isitoko sengoma uzongibona ngizovela. Sithembele kunina bafethu o subscribe sabadinga no like all that. So yilokho nje ngani zakwethu. Siyacela guys to add on that. And let's khona into ekishaya sama artist ne. Sure. Le yokucabanga ukuthi abantu esizwana nabo noma esibathandayo abawumndeni bazosupport ngale ndlela esifuna ngayo. Yes. Music it's business ne. Yes. And labantu basithandela into right. Yes. Kodwa mind you ukuthi mawungena ku creative so bebona ukuthi umosha isikhathi. Bakufuna lapha ensimini kaMlomo. Yes. So it's on point. Exactly. Yeah. So mangabe umosha isikhathi ubanika ama link ungabanika ukuthi bezwe ukuthi ubhizi ngani kodwa unga expect because izokushaya leyo nto ubona bengakusupport ngoba they will never support you. Abantu abakusupportayo ama strangers laba balandela umculo wakho ngokuthi bakuyiphi imodi noma babone ukuthi le craft yakho iyibona. Those are the real people abama followers akho. On point bafethu. Konje kulokho mfethu iqiniso ngoba nami ngeke ngabuka isikhathi esiningi industry yomculo esikuyona lapho umuntu umzondo uthi yazi wena support umuntu osukhozi don't target market yakho umuntu ozwana naye.
exactly kuba umuntu mhlawumbe ongamazi Exactly. okude futhi nawe wathi mayebheka athi hayibo yazini ngiyabuthanda lo hlobo lomculo ngoba umculo uhlukene kaningi futhi uyangemizwa yomuntu ngenzeka umculo wami mhlawumbe ungakuthandi kodwa omunye awuthandi so mina bengifisa ukuthi mawuthola isikhathi awukulalela uziphi isikhathi nje ulalela mhlawumbe khona leyo feeling ozoyizwa ugcine sefuthi umculo sowubona ukuchaya uyawuthanda Uyawuthanda. exactly And shout out to Zulu Gap. yeah Zulu Gap is one of the cool guys. Ntwana yami naye. Yes. Angaxoxela kushona ilanga ukuthi sisukaphi. yes Yeah, and I gave him a platform ngaleza ikhathi wagrowa na to an extent ukuthi azabe nento yakhe. yes And ngamsupporta futhi. I went to his studio. Ngashaya ingoma. Yabo nje le cycle fethu. yeah It's yeah, amazing. yeah. It's amazing. Baningi abantu bayakhula. But into ebalekile ile yokuthi unga give up. Fethu iart idinga imali. It's true Yabona? yes So if you have talent ungayeke ukusipana. yes Abantu bayiphambanisa omunye ufuna ukushiya kumlungu ngoba efuna ukufocus. Vele uyancisheka isikhathi sa 100%. Mhlawumbe ngabe uya speed up. yes Kodwa ireality ithi studio time sidinga imali, ibeat imali. yes Yabo? Yes. So mawuyeka ukusipana, Zithatha uzothola kuphi? happy instrument. Yes, Uzorecorda yes, ngaphi? uzorecorda Because ngaphi? nalomuntu lo oproduce icareer yakhe lena yazama ukubeka ngayo isinqo. Yes. Mawuzolokhe wena ufuna ukumunderstandisa. Because of umngani wakho no Yabo? yeah. Ayihambi kanjalo. yeah qinisile I'm baba, telling you, qinisile ama studio mina ngena kona ngiyakhokhela. Yes. But mina mhlawumbe ngisiza abantu aba more than 10 for years for free. Kwa ama production. baba. yeah But ngoba ngine understanding yokuthi this is business. Yeah. Akumele ngibuyele back ngiyolimaza. Kumele ngi-add. Yes. Ukuthi hayi sekuwena uproducer manje. Ake ngizwe your view and support you. Uyayibona yona. ish bafu aqinisile mfowethu Ukuthi ingoma ibe kuma stores uyifake ngemali angithi. yes Investment leyo ditho iyabuya imali yakho. It's a good investment. Yes, So ama artists mfethu awangayeki ukukhulasa. Yeah. If engafuna ama 360 deal awahamba usebenza asave. Konke engicoshe kakhulu kwi previous episode lebi nokhulu. He was saving money for a period of time ngoba efuna ukuphuma kamlungu ayoqala into ethile. Uyayibona leyo? yes yes yeah Yeah. yes ngiyakhumbula Because yeah, at times khona into efuna ukuthi uzenzele wena yona ngendlela odalwe ngayo. yeah Khona ungeke lokhu uhamba ufonyoza igqoko ubonga abantu abarongi. Ugcina uthatha nemali erong ngoba lokhu ukhangazela usizo. Yabona. Imali ayifani, khona imali engamele ize kuwena. yes Because ayikho right. yeah yazi uthi into enye into la namanje luke ivuka kumina ukuthi hayi ushayile bafu ushayile yabo mothi bafu isikhathi esiningi support uyithole abantu ongabazi yazi ngeke ngibuke mhlawumbe bazoyazi abake benze lento uthole ukuthi like njengoba ngi-advertise umculo wami kunomuntu ozothi hayi cela ungisendele ingoma yakho Yeah. mangithi ngimsendele i-link akafuni Akafuni ufuna link. ingoma straight Faith. yabo ngibuka ukuthi Ah. should like akanayo understanding indlela Aka-understand. umculo ukuthi ohamba ngayo ukuthi uhamba kanjani Exactly. so abantu besitele ukuthi bahle babe nayo understanding yalokho mangangithi yena ngicela ukuthi Support. ngikunike i-link uyisebenzise ngcono unokuthi ngikunike ingoma because lapha ngizogaina lutho Exactly. kodwa ku-streama wakho ukudlala ingoma yami ku-YouTube noma ku-Spotify khona lelo sentenyana engizoligaina yabo Exactly. ya ilokho nje Idlala iphinde futhi. Ulokhu namhlanje. i-repeat. Funa imillion, funa ukushaya. yes Yeah. yes yonke ezosikhuphula kakhulu Exactly. ya okunye nje ukuthi kubaluleke kakhulu futhi ukuthi uma ngabe uphila uhloniphe yourself ngoba abanye abantu bana lento lokuthi ne bafuna ukuhlonishwa kodwa bona bayihlonipha Eish. ngoba nalokho kuyacounta abafethu yabona kufana ukuthi uma ufuna ukuthandwa abantu thanda yourself qala bazokubona ukuthi umuntu uyazithanda akenzi noma yini ihlelekile so lonto izokwenza ukuthi nabanye abantu ube isifundo esihle kubona True. so whereby uma ngabe ungumuntu nje osele age sikuyona besinalento lokuthi hey like uma ngabe mhlawumbe like unga reach u30 sokusamncane kodwa manje over 30 vele already so sile kufanele manje impela sigxile kakhulu empilweni ukuthi yena iyapi impilo sibe ne direction because ngempela isikhathi siyahamba futhi ngalendlela esihamba ngayo bafethu funa sikhule ngoba ngiyilanga sesinengane manje efune ezofunda okuthile ngathi manje ukuthi senza into ezibhedayo Iyona still le zofunda leyo sizenzayo,
yabona mhlawumbe kufanele sibe nefundisi right ingane nabantu nje abasondelene nabo. Exactly. Yes, Ngilethele umfundisi ziyaqala siyafunda yena. Yes, mzawethu. Yeah. I saw you performing. There's a clip, ngayibona bani ya clip performer grounding emabhida. In front of the crowd engakanani. Yes. Yeah man. Yes. Awusele kabanzi ngale Shandis. Yes. Yeah, actually leya performance engayenza lapha eMabhida, hey. Lasibangi sizothi sashintsha istage. No babo babo abantu bayamazi ukhaya Mthethwa sasinabo Gugugumbi nje ama-artist amaningi nje ayekhona nje lapha eMabhida kahle kwakuyinkonzo nje ye-youth yasenkonzweni ke la ngikhonza khona so ngalithola ke lelo thuba lelo lokuthi ngiperforme eMabhida. Hey, I was nervous, angifuni uqama abantu bayasinda even njengoba ngila kuleli thuba engikulona njengamanje. It's not easy ngoba into engayijwayele kuyasabisa nje kodwa mhlawumbe kuhamba nesikhathi izoba into umuntu ayijwayelayo ukukhuluma nabantu ngoba vele endase ngiyona fanele ngibe naso isibindi sokukhuluma nabantu anytime. Yes. Yeah, so ngaleya performance ngaba nasibindi ngicabanga uNkulunkulu wangilekelela ngoba konke nje ngibiza uNkulunkulu ukuthi hayi uNkulunkulu ozongilekelela esimeni nje esengibhekene yes kuba kanjalo. So ngayenza iperformance futhi ngabona nabantu bawuthokozela umculo wami ngoba alihlizo lwebe ngixola ichazuzile umculo wakho uhlukile futhi and babe focus. yes uhlukile futhi akona umculo like ongawuthi mhlawumbe ucomparison nomunye umculo mhlawumbe umunye welinye artist kodwa nje umculo nje ngathi ohlukile. So ngicabanga ukuthi abantu khona abantu abazowuthanda umculo wami ngabe sebewulalela kahle. Hayi bethi sikhona siyawuthanda. Yes. Yeah man, Angel Effect. Yeah. Power to azike ikhali braz. Asike siyithelela. Yeah man, sisalapho bafethu once again siyabonga. Bekhona lento ekuthiwa iHustleMania, bijwayele ukuphusha iDanko disc under ishow ka VKG. Esho ukuthi kune competition whereby si give away icase le Angel Factor. If you are there, you are a hustler. Ubu commenta about ishow ukuthi isiphi isifundo sitholile. Bese usho nebusiness lakho ukuthi ukuphi wenzani. So bese okunikeza icase for free, uhamba ogijima bese you come back and testify and then uthole more because asifuna umuntu ozothatha nje ama chance, sifuna umuntu othi angikwazi ukuvuka so ufuna i-startup. Sike sa mention before ukuthi we all about job creation. So amathuba guys siyazama ukwasondeza but ke iyouth mfethu ikisho izinto engayifuni. Iyouth ifika ikhali ithi ifuna ispan nani mawuthi uyabheka actually hayi abayifuni lezinto abathi bayifuni. Yabo bakhala ngedata, idata likho but when they get idata trust me ukuthi baspenda kulona okwenzani. Mina buka mina ngeke ispace aka creative kodwa nginawo TikTok. Sure. Yayizwa leyo and ibona bagcwele ku TikTok. There's nothing abayenzayo productive. Yes. Akasho ukuthi angina data nje ngoba ufuna ukuxhumana nomuntu othile ozokwenza impilo yakhe ibe to next level. Yes. Yayibona leyo. Saqhamuka naleli thuba, there's no one came out. I'm telling you, unga check ama episode previous. Akekho umuntu oseke waqhamuka wathi hey leli thuba linqayizi vele angilibambe ngezandla zombili. Yes. So ikutshengisa leyo nto deep ukuthi abayimisele kangakanani. Yeah. Abantu abasha mabenikezwe izinto ngesilver platter hayi khulileke abayifuni. But ke bedlula nje lapho guys. Mnganami, what can we expect this year noma usuphetha kunyaka? But what we've been working on and that's in our future plans about the umfundisi. Yes. I-planning yami for next year. Next year ngizodropa i-album yami nje engoma eziwu-10. Okay. Ngicela ukuthi nje abantu bayithakasele kakhulu bangiphe futhi support. It's not that futhi angiboni ukuthi bakhona abangisupporta bakhona. Nyeza umfundisi lawo bantu abakanjalo ukuthi uNkulunkulu ababusise. Nabangangisupporti ngicela nabo futhi ukuthi kanjalo bangisupport uNkulunkulu uzokwenza okufanayo nakubona. Yilokho nje engiplanile. Hayi mfethu ngingathokoza noma ukusipana nawe. I've had 2 singles lapha kuZulu Gap. Yeah ngishayela kamnandi.
Yes. Yeah, but-ke mina ngilo muntu okakhiphana i-comfort zone Yes. o-challenge nayo. Mhlawumbe Okay. isound engizokufaka kuyona ukazi uyenze, kodwa I believe ukuthi uzokwazi ukukhipha the best. Yes. Nami 2025 bafethu ngizolindela more projects from me. I'm back. Yes. Nawo zonke. Yes. As we speaking nesingili nje circulator iphume ngebirthday yami on the 15th of November. It was amazing guys, ithande nilenze kumina. And ngazalwa kulo esihlanu. So I don't know ukuthi kwi-cycle yonke ibuya kangaki, but bengiqala ukuyi-recognize ukuthi hayibo, I was actually born ngo Friday and it's my birthday same day. Yabo. Okay. So yeah, okay. bangenzela iqiniso. Shout out to Cedric Makaye, GMS the vocalist, nase Josie. I don't remember the production, but ngizonikeza uGenius Trap Kid ilokhu njani isicoco for whoever was behind indaba ye mixing and mastering. Ingoma nje ihambile indlela ende iseyitolo manje ibizwa ngokuthi uNolongwe. If you want to know about the title, sazosithola kuma interview. But ingoma ikhona. Bafo. Yeah, man. Hayi. No long. But it's a very nice song, you know. Yeah. Sound yaseLimpopo leyana. If you know Black Major, sound yakhe, that's kind of a sound esitedelela lapha noBafo. Mina ngimrapper ke mfethu. Yes. Origin culture. Okay. Yeah, I'm from hip hop. Okay, yeah. But I'm an artist. Yeah, but I'm versatile. Sure. So I'm not limited to because I know ukuthi ngiyakwazi ukwenza zonke lezo zinto. Abantu abaningi ba surprised ke because ngiphile impilo eziningi ezihlukene. Kuyazana, Abangibiza baba, ngo SK kuyazana. kona i-community engazi ngo King Shamas engayazi yonke lento kona bazo shakes is a lot happening. Yeah, Kuningi rainbow nje ngipendo openda abaningi. Yes. But ke mfethu sesivala mnganami. Yeah. Ikupho cabanga mhlambe simele singakushiyi ngaphandle. This is the platform ingawe lento. What can you expect, what to sell? This is khulume nale ya camera and then sobe sesiyavalisa. Alright. Engikwenzayo ke nje mhlambe engikuphushayo ngihlala ngumhlali wase Claremont njengamanje. Ukuthi business la engilenzayo lokwasha amateki. Umuntu nje ofisa ukuthi uwashelwe amateki, ilona business engilenzayo nje part time. Ezinye umuntu obuya asebenzeke einsukwini nje part nensuku vele umsebenzi ngisweni kamlungu. Kodwa mhlawumbe ngama weekend ngiyakwazi ukuthola ithuba lokuthi ngiwasha amateki. Yeah, ngona ngiyangifuna uqama ngine challenge because abantu abaningi kunalokho nje ukuthi hayi ngeke ngimfundisi ngwabaya ngazi. Bengifisa ukuthi mhlawumbe bangisupport vele iprice yami ngibizi kakhulu only R50. Ilona nje Ngishaya into eclean. ngishaya into eclean nje mfowethu angifuni uqaba manje ngoba ngathi nje aphuma esitolo. Sure ilona business engilenzayo nje part time. Engasho ukuthi Hayi bazokusupport abantu. Bazokusupport abantu babhizi abasithola isikhathi. Yeah, okunye nje sengiphetha mfowethu ngayikujabulela le opportunity ukuthi ungizame mhlambe komunye mhlambe enye genre umculo music yabo as angikho umculo engiqwayayo njengamanje ngenza noma umuphi ngenza even umaskani ngenza even idipu ngenza even igqomu zonke nje mfethu lokho nje mfethu umculo I'm a vocalist ba ngiyangazama. Hayi ngiyathoba kakhulu. Thank you so much ukufika namhlanje. Hlezi ngiyakholula bafethu ukuthola ama guest ethu and sahlonipha isikhathi sawo njengoba esho uyasebenza but today abelunga ngazi ukuthi utheni kubona Nkosi yami. Kodwa ke yes yeah, I think it's for the best. It's even amenzeli phansi. Yeah. Timande siyabonga mfethu for broadcasting la usenze sibe mocha, not forgetting uVKG. Soon nizosithola la sikhuluma nesingisi sithayipha la ngezantsi because sifuna ukudonsa nalabo abanye abangayizwi language ukuthi babe part of us. So ngiyabonga kakhulu mnganami. Bonga mina sazo ichene soyihamba sonke sicathule sana. Thank you mfowethu. It was a very nice one. I'm your boy King Shamase. This is Reality Shows Khiphani podcast. Thank you.